Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele ubaba uzongichazela kabanzi ukuthi why ala. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawona. Sawona manjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nawe. Cela ubulisa ababukeli emakhaya mase sitshela ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Sanibonani babukeli nikhona la waka ngisuka eChesterville. Chesterville. Kuyilapho nje ukhulele khona. Khulile khona eChesterville. Ngukela khona. Okay. So asike siqonde imfihlweni ithini imfihlo? Sasuka nomngane nami la saya eGauteng sofuna umsebenzi. Sahlala endaweni okuthiwa ese-Alexandra. Okay. Ngoba kwaku nemboni yezemayini yayivulekile amathuba omsebenzi. So masifika lapha yana kwawukuthi sithole kengelena kuthiwa osamazama abamba ngongekho emthethweni iwine ngaphansi ya. So sozama ke nathi ke ukuthi sithole impilo. Masifika lapha yana sixabane nabo abesuthu. Ni language barrier naye yayikhona futhi kini uma ngiluthola how sikwazi ukuphila siseNatal thina. Umzulu ke nje. Hayi yafuna ukufunda ilanguage. Iyazwakala ukuthi awumzulu lo iNatal le. So kafushane ke masifika kule ndawo le kutholakala ukuthi asihlalisani kahle nawo. Sangena la ngaphakathi simba lona ke igolide. Sinabo osamazama kuvuke impike la kuyaliwa ke la. Mawukhonto iphethe kumele ukuthi uyishare noma iyasala okusala wena phansi. Kwakushube kakhulu naye umngane nami lesasihamba naye ke. Ngeshwa ke umgodi wavaleka. Kwakhona abantu phakathi. Ngaphakathi naye umngane nami wayekhona ngaphakathi. Ngenxa yobunzima sasibhekene nabo ke sishawa silwiswa yonke lento eyenzakalayo. Kwafika la ekutheni khona ngibuye ngize la eNatal. Unkosikazi kamngane nami akalazi leqiniso. Manje uhlale iba nemibuzo ingabe khona umuntu oyiphendulayo. And bakubona usubuyile. Bayangibona sengiboyile ngiyalenza mhlambe iqiniso ngibuye ngimbhekele kuba unezingane ndisamfowethu. Ngimfakele imali ngi-understand isebendli. Kodwa ngizange ngibe nasesibindi sokumtshela exactly ukuthi kwenzakalani. Wathini mayekubuza ukuthi uphi baba? Ngathi ngamshiya eGoli esebenza. Akasafona, akasavakashe, akasenda imali. Angithi manje leyo mbuzo akekho umuntu omphendulayo kwasinaye la eNatal. Kwamina ngangikhona ensimini. Nginalento yokuthi ngizomqala ngakuphi ubhlungu obungaka ngizomtshela bona ukuthi kahle kahle lo muntu aphinda ambone. Hayibo. So into yami ithi ngifisa ukuthola iplatform la ngizoba nesibindi ngikwazi ukuthi ngigonyuluke. Umtshele. Ya kuze naye athole iclosure akwazi ukuqhubekela phambili ngoba njengamanje since lento yenzeka ayikho umuntu okwaba neqiniso ukuthi amtshele kwenzakalani. Wesingalonyaka? Dadwethu that was West 4 lo nyaka manje. 4. 2024 West 4. I'm sure nje inhlizweni yakho uphila nokuthi because abantu besifazane banakho ukuthi if indoda ihambile isikhathi eside ayisafona ayisasenemali mhlawumbe khona omunye umestress nje amatasa naye. Wake wangitshela lokho wathi angikhuluma iqiniso bani usidodlo bamba indoda yakhe lapha yana. Ngathi mina kuyena hayi ngabe ngiyakutshela cishe mhlambe ngoba umsebenzi ongaphansi kwemayini uyohlala u3 to 6 months uphinde uphume. Ngimkhohlisa nje ngiyenzela ukuthi abe nepicture ukuthi i-long process. I-chance yokuphuma ngaphandle sometimes ayifani ungena efamini ekuseni ngo8 uphume ngo4 ntambama. Ngizama ukumakhela isithombe sokuthi kunjani emayini. Kodwa ingidla ngaphakathi lento ukuthi no mina ngangikhona ngiyazi ukuthi isitora senjalo. Manje umgodi mawuvaleka abantu abangaphakathi ababhekwa na? Angithi lemgodi vele ayisasebenza ayisekho emthethweni. Imgodi lena eyaziwa nje ukuthi ayisasebenzi. So thina masifika siba nendlela ukuthi sivule sisebenzise. Nezinsiza ezokuvikela abantu bangaphakathi azikho. Sifaka intambo nje esixhumele thina ngokwethu amafindo amade ukuthi ireach phansi. Ukuqashwa kwayo aguaranteekile.
kungenzeka noma yini. Manje khumbula ukuthi amaqembu awuthula khona abafuthi basuka eLesotho abangafuni ukusebenza nathi sile South Africa. Nathi sile South Africa sifuna ukusebenza wonke umuntu uyimele. Ubambe intambo phezulu mayidedelile wena uthi unyuka ngayo uyaphansi nentambo. Isimo sesibhlungu kakhulu dadwethu ngendlela yokuthi nosevalelekile akekho uzokwazi ukureport wezomthetho ukuthi khona abantu bavaleleke ngoba uzoreport uzochaza ukuthi kwenzeke kanjani nawe uyaboshwa futhi. Manje imizimba igcina nje kanjalo nje. Imizimba yavalela for 4 years ago. Hayibo. So umama lo unabantwana bangaka abakhulisa yedwa? Unabantwana abawu2 bamfowethu. 2. Sure. Lo gcina ngesikhathi sihamba thina wayinonyaka. Lo qala wayesehamba wela ko 5-6 years. Cishe mhlawumbe una 10 to 11 manje. Manje njengoba ufuna ukumtshela today awucabangi mhlambe ukuthi njengoba unikubalekela ukuthi leya mgodi leya ngoba nakho ayikho emthethweni ukuxoxa kwendaba yakhona kungaboshwa abantu? Kungaboshwa abantu kodwa nginalento yokubhekelela kakhulu lo wesifazane. Enginobuhlungu ngaye. Ekahulumeni indaba nathi thina isasihamba leyandlela. For 4 years ago angiboni ukuthi angayilandelela ngoba akekho nomuntu ozovula icala against us. Yabona. So mina personally sengifisa ukuthi ngikhulule umphefumulo kamfowethu owavaleleka. Ngikhulule nenhliziyo kadadewethu ophilayo. Ngoba ngiyazi ukuthi usanokuthi la kulomnyango uzongena ngelinye ilanga. Mina ngiyazi ukuthi ngiyabuya phinda ngene kuleya mnyango. Sike simzame simuze ukuthi uzothini kahle kahle. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Black Life TV kuhlelo esithi sikhipha imfihlo. Singakhona ukukhulumisana? Yes. Ungakhuluma. Usengikhuluma nobani? uStufuza Dlangamandla. Oh, yes. Kunobaba ola e-studio office ukukhulumisana nawe bengicela nje ukuthi umuphe isikhathi umlaleli. Oh, okay. Okay. Sawona dadwethu. Yebo, njani? Ngiyaphila ukhona noSipho la. uSipho wayehambe nomkhwena wakho sofuna umsebenzi eGoli. Oh, ngiyakhumbula wayengeke ethanda ukukhuluma ngawe. Kakhulu. Ya manje lana kunodaba engifisa ukuthi ngilithule la kuwena mayelana nohambo lwethu nesiphetho sohambo lwethu. Yeah. Ya ngiyaxolisa nje ukuthi kuzobe namhlanje leli thuba leli ngaze ngilivule ngikhulume nawe. Kodwa ke ngike ngabona ukuthi no angizama ukuthatha isibindi ngikuchazele ngempela okwenzeka. Hayi Bosipho, kwenzakalani? Kahle lapha ekuzamazameni kwethu emayini Simba igolide. Kwabhodloka umgodi. Lana nisebenza khona. Sobabili nje sasebenza khona lapho ngenhlanhla ubhodloka umgodi oyedwa wethu ngaphandle oyedwa ngaphakathi ngeshwa ke uyena engaphakathi mina ngingaphandle. Nje ukubona kuthulekile nje engafiki ekhaya nangoDisemba kafiki kuqala omunye unyaka kusephele iminyaka ewu4 manje. Kahle benginovalo ukuthi ngikutshele ukuthi cha isimo senzeka kanje. Manje kwenzeka kanjani lenza ukuthi kunomthenzwana la ngiyona ngicela ukuthi ngishisele kancane. Okay. Njengoba lesengaphakathi kwakwenzakalani ke? Inkinga laphayana asikwazi ukubiza abasizi bezempilo ukuthi basikhiphele abantu ngoba singena ngongekho emthethweni ngomgonyathi. Osevalelekile mathini singaphandle sihluleke ukwenza iplan ukuthi aphume usuke sevaleleke unomphelo. Sipho. Kahle. Ngizosho manje nawe indaba engakathi uthule indaba engayazi. Yeah. Uthule indaba engaka. Ngiyaxolisa ma into nami bikade ingisinda ukuthi ngingayiqala kanjani.
isimngcwabo. Angithi isimngcwabo. Ngizothanda dadwethu ukuthi okokuqala ukwamukela ukuthi isimo esenzeka yilesi. Mhlawumbe kusuka manje kuya phambili sesingabonisana nami ngasifaka isandla kunoma yiluphi uhlelo lokufihla ngokusemthethweni isithunzi sakhe ngoba umzimba ngeke sawuphinda siwubone. Eminyakeni ewu4 lento yenzeka akuselula ukuthi lo muntu lo usengamthola lapho ekhona. Kodwa ngeke noma akutholakala amathambo yesipho akazi ukuthi mina ngizoyithini le ndaba. Uyabona nje manje mina angisazi and kwakukhona enhlizweni yami ukuthi ngisho ukuthi no ikhona into wrong eyenzeka akafanga ngale ndlela leyo kwakuthiwa usho negama. Inkinga mala akekho umuntu owayenesibindi sokuyiqala le ndaba ngenxa yokuthi kwamina yayingisinda njengomuntu wayezibonela yonke into ngamehlo idwala livalela abantu ezimayini. Akubanga uyena kuphela wengaphakathi bakhona abanye abafowethu abesuke eLesotho nabala eSouth Africa ababengaphakathi emgodini ngoba sasiba nokulwa thina abala eSouth Africa nabaseLesotho sibangani lento eseyimba ngaphakathi makwenzekile uyitholile babekudubulela yona ukuthi uyitholile babambe inkunzi ufe. Uyabona manje khona ekuphumeni kwakhe nalo igolide kwakusangenzeka futhi ukuthi leke ngaseLesotho imbulalela ukuthi uphume negolide ngoba ilifuni. Uyabona siyaxolisa dadwethu kodwa bekufanele kube khona egcineni inhlambuluko efana nale efikayo kuwena ukuze nawe ukwazi ukukhululeka naye umphefumulo wakhe uzokhululeka manje ngoba usiyabona ukuthi egcineni uma wengane zakhe ugcine sekutholile iqiniso lento eyenzeka kuyena empilweni yakhe. Kulungile angibonge nje kakhulu besipho ngokuthi ukwazile nawe ukuthi uthathe isiningi sokuthi ungitshele ngale ndaba. Kulungile-ke wesipho ngicela ukuthi ngivalelise. Ngiyabonga dadwethu. Kwazi kanzima. Hayibo angiyazi mina lento. Bengazi mina ukuthi mase ngimtshela kuzoba likhuni kanje. Yengakho leminyaka u4 bekunzima ukuthi ngimtshele. Ukhuluma. Ngake ngazama ngelinye ilanga ngihleli naye ngibavakashele ngibaphathele izinto ezincane. Kwakuma holiday Easter. Ngawubona umoya wakhe ukuthi uzula kakhulu. Manje bengasaqulekele phambi kwami la ngaludaba uzoba nje obani. Kanti nakumina kwakusakusha kusangisinda. So until namhlanje ngize ngithi no angize la e-studio ningincede ukuthi ngikwazi ukufika ngamazwi kuyena ngimazisa. But siyabonga ukuthi uzugcina uphumelele obala ngoba phela ubungahlala nawe uthule kuze kube ubuye uJesu engazi ukuthi waphele laphi. Yo. So manje yini ke inqubekela phambili sithini because phela ukhala ngokuthi amathambo kufanele atholakale. Dadwethu lapha ngeke ukwazi ukubuyela khona uyofuna umuntu wakeni washona emgodini. Kokuqala once wafika zo20 ezingenzeka uzofica le genge elwa nathi ikubona ukuthi uzobaphuca iqathe emlomeni uzomba ngoba bakubuzi kwasithunzi esikhona basisha ngenhlamvu noma mawuthi uya ngesandla somthetho kahulumeni uzochaza ukuthi nanifike kanjani eqaleni bangamba ke bamthole kodwa ikhisi izovulwa. So mina as umuntu ofakazi wento eyenzeka noma kanjani ngizoya enkantolo ngingagcina sengiboshiwe. But ucelile umama ukuthi amathambo kufanele atholakala. Kuzobela ukuthi ngimbone kwase siqashukiwe manje izithombo ngizombona ngimnike isithombe salapha ya kuleanda ngoba njengoba umgodi ngeke uwombe ufike amathambeni omuntu okokuqala idwala inhlabathi kunzima kulona angijana ukucabanga akufani nokuthi simbe umuntu orong siyomumba sangqa umuntu orong siyomumba entweni encane engaka kunzima kakhulu akulula njalo nokucabanga ngizozama kodwa ukukhuluma naye ubuso nobuso manje ngimnikeze picture ukuthi ngeke kube lula ukuthola amathambo omuntu lapha akulula kakhulu. Siyabonga kodwa isibindi sakho sibonge nokuthi usivakashela kuhlelo lethu. Ngiyajabula nami ngiyabonga kakhulu. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare yo ngiyanthanda kakhulu. Bye. Is there black eye?
yeah.